Alikho elishona lingenazo izalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Eyobugebengu ayisalanga ngaphandle kundunankulu. Kungaba nomthelelo ongemuhle ukuxoshwa kwezimeya ku-IFP, kanti izinyembezi zenjabulo enikelelwa ngendlu. Izindaba ze-1KZN TV zifundelo siyabonga wakaduma nenabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kuzoba seqhulwini ukulisana nobugebengu esifundazweni KwaZulu Natal ngenhloso yokuvikela osomabhizinisi. Lezi ke ngezinye zezinto ezivele ngesikhathi undunankulu esifundazwe uThami Ntuli enesidlo sasekuseni nabezinhlaka zezamabhizinisi ngemuva kokwethulwa kwenkulumo ebhekiswe esifundazweni. Labo osomabhizinisi bazibophezela ukutshala imali elinganiselwa ku-82 billion wamarandi. Izoqina imikhankaso okuhloswe ngayo ukulwisana nobugebengu ikakhulukazi lobu obuphazamisa intuthuko yamabhizinisi ehlukene KwaZulu Natal. I must state that this year more is going to be seen, more operations. We are targeting criminals all over, all types of crimes. We are targeting it. Recently, in Umzinyathi district, we have confiscated many illegal firearms, even the AK-47s. Some were arrested. Some had to face the bullet because they tried to fight the police. The environment in KwaZulu Natal is actually supporting the police to execute their work diligently. And we are confident that more of the operations that are on the way, they are going to root out elements of criminality in our province of KwaZulu Natal. Namuhla undunankulu walesifundazwe usingathe isidlo sasekuseni nabatshali imali ngenhloso yokunaba kabanzi ngeinhlelo abanazo esiba minyaka yonke ngemumva kokwethulwa kwenkulumo ebhekiswe kwisifundazwe. Zinhlanu izinto okuzoxelwa kuzo kufaka phakathi ukuthola abatshali izimali, ukukhulisa umkhakha wezimboni, ukuthuthukiswa kwengqalazinda nokunye ke okuningi. Abamabhizinisi bakhale ngepolitiki nabathi ke ihlale inomthelela ekuthuthukeni kwabo. As business, we always deal with the card that we are dealt with. We now have the GPU and have got a responsibility as business to recognize it, respect it, because that is the card we are dealt with. We've got a responsibility to make sure that it works, because if a problem arises at that level, it begins to introduce instability, which we cannot afford as we build this prosperous society. We continue to worry about the issue of state capability, confidence in the business environment, and security for all citizens. Ibalelwa ngaphezulu ku-80 billion wamarandi imali eqoqwe ngokuzibophezela kwabatshali izimali ngonyaka owedlule, kanti kuvele ukuthi kuze kube yimanje isingaphezulu kwa-200 million imali esinikelwe ngosomabhizinisi abazimele esikhwameni sokuthuthukisa osomabhizinisi besifazane i-Women Advancement Fund esungulwe ngonyaka owedlule, kanti ke zingaphezulu kwa-3,000 izicelo zoxhaso esezamukeliwe njengoba ke uhlelo lokufakwa kwazo lweluliwe. So business is kakhulu, and size la to just see opportunities akhona, because ngoba ngisho like sizama ukuthi empower like youth, young children and so forth, and we have to know the different opportunities akhona. And it was great enough that we got invited. It was okay, there are actually a lot of opportunities, because we know the unemployment rates, especially for the youth right now, 44.6%, and we look to the youth, unemployed graduates, artists and also abantu abakhubazekile. So we was trying to see what does the Premier say about all these issues that we have, and with our business. I think akhona opportunities when mungekho exposed to base laws akhona,
directly awazi ukuthi kahle kahle akhona lama opportunities. So going from here ngiyabona okay, there are a lot of people willing to invest na abantu manje sibuka besayini ukuthi okay, invest billions of rands, millions of rands, and just yabona okay, there are actually a lot of opportunities, and Upima is actually making indlela for us to have all these opportunities come to us. Eyindabeni siwani Kizrin TV kube kuntombi khona Mvubu ngisithekweni. Umhlaziyo zimele wezepolitiki uDokotela uZakhele Shamase uthi senzo seqembu leIFP sikhomba ukuthi leli qembu lizilungiselela ukhetho lwangonyaka ozayo ka2026. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZN TV uShamase uveze ukuthi uma kuukuthi ungubane ukhishwa ngoba engenzi kahle kumele ke kubhekwe nabanye omeya bakwabanye omasipala ababonakala bengenzi kahle. Iqembu leIFP limemezela izinguquko ezinqala emva kokuhlala komhlangano wesigungu esiphezulu eThekwini ngosuku lwangomsombuluko. Njengoba kubhekwa okhethweni lohulumeni basekhaya ngonyaka ozayo, leli qembu libonakala lisusa lezo zimeya ezingenzi kahle. Imeya umasipala wesifunda uMzinyathi uPetros Ngubane idliwe izembe emva kwalomhlangano. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi lokhu kungaba nomthelela ongemuhle kuleli qembu. Manje kuyacaca ukuthi kusho ukuthi khona okuningi ongahambi kahle ngoba phela umbomvu ubese phathe isikhathi eside kuloya masipala, kanti futhi akuyena yedwa phela mangabe kushawa umbomvu kufanele kushawe nabantu asebenza nabe office uMM wakhe for instance, ngoba umunicipal manager kahle akufanele abukisise ukuthi ingathi idingo onqanga ihambi kahle. Umeya is just ceremonial position leyana fana nenkosi bese bakhona induna nani kodwa ke ibonile ke IFP ukuthi ke umuntu ofanele imbeke eceleni. Esikubonayo okusha lapho ukuthi ngathi sekuadopteka nezitayela enjengako ANC ukuthi uma ungenzi kahle bese kuthiwa awubuyele eceleni noma usolaka ngenkohlakala ethile kuthiwa awubuyele eceleni bese bekhipha befaka omunye umuntu. Kodwa manje ubungozi balokho busekutheni ubelandelwa abantu abangakanani umbomvu kuloya mkhandlu nakuleya ndawo yasemzinyathi. Uma ngabe ekhishwa ebeke eceleni ukhishwa ngoba iyaxoshwa noma ubeke eceleni sazoqhubeka abilunga leIFP akucacanga kahle lokho. Uma ngabe mhlambe ukuthi akaneme kahle indlela akhishwa ngayo usengajoyina elinye iqembu kuzoba ingozi enkulu kuIFP ngoba uzohamba nabantu abathile abevele bekholelwa ebuholini bakhe kusukela sonke lesi sikhathi ephethe lapha eMzinyathi. Esingabona ke sekuvumbuka elinye iqembu futhi seliba imbangi esejoyina lona. Maningi amaqembu khona uMK Party khona oSA Action SA khona yona ANC kukhona oDA. Manje ngeke sazi ukuthi kuzakwenzakalani lapha eMzinyathi. Ngakho ke lokho esikubona kwenzeka lapha eMzinyathi into entsha esibona sangazathi sekukopeleka nezinto ezenzeka ngapha kumaqembu njengo-ANC ukuthi mangabe idelivery ngekho kahle bese ngazathi uyahoxa noma uthwe unamacala othwesa wona bese uyahoxiswa. uShamase uthi iqembu leIFP nalo lenza lokho kubonakala kwenzeka eqenjini leANC lapho maungenzi kahle ususwe esikhundleni. Uthi abantu abalandela lo muntu osuswe esikhundleni bangalishiya iqembu uma enganikwa esinye isikhundla. Kanti nendaba ethinta umasipala uMhlathuze uthi uShamase kumele ibhekisiswe njengoba lo mkhandlu ubonakala ubhekene nesinxushunxushu. Kodwa ke manje esengathi lokhu eIFP ingakwenza kubo bonke omasipala nazo zonke indawo ngoba ziningi indawo la kukhalwa khona ngeservice delivery engahambi kahle kanti kwakubhejiwe kuthiwa hayi ihashi leli elizawudeliver manje ngasawuwini umjaho fanele libuyele eceleni kungena amanye amahashi. Kusho ukuthi nakhona eMhlathuze mhlawumbe ngakuhle kubhekwe nakhona njengoba kunenxushunxushu lokho eqhamuka nezinkulumo nokufumbathiswa kwemali nongenzi kahle nokunikeza abangani amathenda nani sengathi nakhona ingafika ke futhi NEC IFP ithi sibanibani kuthiwa ngawe. Ngakho ke ake uma eceleni kusabhekwe lezi inkinga zonke sibeke umuntu ozosi inqubekela phambili ngoba phela makakhuzwana kanjena kusho ayikho phela service delivery. Sibonile futhi nerefuse sithula kwesinye isikhathi sithuthwa ngo12 ebusuku ubone ukuthuthwa ngo12 uyabona ukuthi khona incindeze khona la amapaki utshani uyabona nje ikhotha noma kusikwa nje sekusikwa nje kubekwe kanjalo destroying i texture yotshani ngabe kuyarekwa khona lapho
kuyaba izulu makelana sekuyavumbuka futhi utshani sebabubi ngakho ke i-service delivery nokungabibikho kwamanzi ukuphela kwamanzi refuse collection izinto lezo efanele ibhekisiswe kahle nge-service delivery kungabhekwa nje kuphela ukuthi mhlambe khona ukufumbathiswa nokufaka abangane ekhundleni akube khona i-overall picture ukuthi mangabeka icala lokuthi ufaka umngane wakhe esikhundleni ngabe yona into ongakhishelwa yona leyo phezulu kwakho konke okunye imigomo ubekelwe yona ukuthi sifuna ukwenza 1 2 3 4 5 6 angeke uthathele into eyodwa bese ubeke eceleni kanti ikhonto ezu5 noma ezu6 owenze kahle kuzo ngakho ke soke sazoke sibona nje this thing is an unfolding process when it comes to the IFP siyathemba ukuthi ngokuhamba kwesikhathi kuzobe sekucaca ukuthi kahle yini eyenzakalayo eqembini la IFP masikubheka lokho ngazathi into okungakuhle ikwenze throughout kodwa manje ingozi ekhona ukuthi mayikhipha lo muntu ayikhiphi yini ne followership khona ne followership ngoba kwamanye amaqembu loyalty is to the person is not to the party kanti kwamanye amaqembu loyalty is to the party ngisho akhisha umuntu bohlala abantu bevotela lelo qembu manje lapha ke kusazobonakala ukuthi mangabe kwenzeka yonke lento sekuyokhethweni akufanele kube khona abantu okuthiwa ama scapegoats so shaya lo ukuze siyivikele kuthiwa hayi wena besenzela phansi hayi ukuthi ngoba besingenzi kahle kodwa kube kubonakala ukuthi ngisho endaweni eziningi la bethathe khona kukhona ukukhalaza kwe-service delivery njengoba bese siphawulile phambilini wonke amaqembu ezepolitiki abonakala seqalile imikhankaso yangonyaka 2026 njengoba kuzoba nokhetho lohulumeni basekhaya ezidabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abanamaphumulo eRichards Bay akahlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ngokuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. Eyobugebengu ayisalanga ngaphandle kundunankulu. Kungaba nomthelelo ongemuhle ukuxoshwa kwezimeya ku-IFP kanti izinyembezi zenjabulo enikelelwa ngendlu. Obhekelele abafuyi bezolimo ngaphansi kamasipala uMhlathuze noKhanya Brahman Lady Ngubo uthi ke bakhathazekile ngokubheduka kwesifo samatele esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba siba nomthelela wokuphazamisa umnotho ngenxa yokuthi abafuyi abakwazi ukudayisa imfuyo yabo. uNgubo usho kanje kulandela ukukhishwa kwesexayiso umnyango wezolimo esifundazweni ngalesifo. Isifo samatele sibheduka esifundeni eNewcastle kanye nasemajuba nakwezinye izindawo sihlonzwe umnyango wezolimo nokuthuthukiswa indawo zasemakhaya esifundazweni KwaZulu-Natal ngenyanga edlule kuqwashisa abafuyi ukuba ke ababe mehlomane ngesifo samatele esihlasele ngemfuyo. Sizwile ke njengamanje ukuthi kuyabhujwa ngale komkhanya kude ngenxa yesifo samatele. Isifo samatele ke sidalwa ke ivirus. Lesi sifo samatele sitholakala ngamanzi la kuphuza khona inkomo, amathe ukuphefumula kanjalo nobulongo benkomo. Lesi sifo samatele ke sithola ukuthi sihlasela izinkomo, sihlasele izimbuzi, sizihlasele ngisho izimvu kanye namahashe. Lesi sifo samatele ke siulimaza kakhulu kwezomnotho ngenxa ukuthi kuvinjwa ngisho abafuna ukuyodayisa. Ngikhuluma nje kade kunendali ebikhona kepha abantu abakwazanga ukudayisa ngoba ukugwema lesi sifo kuze singasabalali ezweni lakithi ngoba silimaza umnotho. Kuyelela abantu ukuthi abangayithuthi impahla zabo. uNgubo uthi ngenxa yokushoda kolwazi kwabafuyi kakhulu endaweni zasemakhaya unxuseka abafuyi ukuba ke baxhumane nabeluleki babo ukwelapha kwemfuyo. I-Department of Agriculture inabeluleki. Ibona abeluleki khange babizeke abantu bezobasiza kulesi sifo samatele. Ngikhuluma nje kuthiwa kungcono ukugoma kunokwelapha. Umgomo wamatele awutholakala, uzotholakala emazweni angaphandle. Lo mgomo mase ufikele uhamba ngqo uye kumnyango wezolimo okuyi-Department of Agriculture. Ngiyabakhuthaza abalaleli emakhaya abafuyi ukuthi abaqonde basebenzisane ne-department ukuba iyona i-department ezobasiza. Khona manjalo umphakathi waseFatima ngaphandle wasempangeni ukhala ngokungabi nazo izindawo ezifanele zokuhlenga ngemfuyo okungaba nomthelelo ekutheni imfuyo ihlaselwe ke izifo ezahlukene. Inkinga yethu enkulu lapha enkomeni asinakho ukulekeleleka njengale dipa nokusipopolela nje inkomo ukuthi iphila kanjani imjove
asinakho. Masingathola idibha nje sifakele nomuthi singasizakala kakhulu ngoba imfuyo yethu singazi ukuthi iphephile. uMasipala uMhlathuze uthi uzongenelela lo mphakathi usizakale. Ngibese ngenza ke uhlelo lokuthi bafake le-application kuMasipala nase kwa department yakwa agriculture nakhona umanager wakhona ngixoxile nginaye ukumtshela ukuthi sinalenkinga. Wayesebuka ukuthi isazothatha isikhathi eside ngoba kuningi okonakele khona ngadlulela kwaMasipala ke nakhona ukuthi bekwazi ukungenelela. Umnyango wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya KwaZulu-Natal usujubeka amathimba kwizifundo ezithintekayo ukuze kagomeka imfuyo kunqandwe ke ukusabalala kwaleli gciwane lesifo samatele. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu eFatima. Iyaqhubeka imikhankaso yokubuyisa isithunzi sabafundi ezikoleni njengoba uMasipala wesifunda uMgungundlovu uhambele izikole uyonikela ngezicathula. Lolu hlelo ke abaveze ukuthi balwenza izikole ezahlukahlukene ngenhloso yokwenza abafundi bafane kungabibikho abazinyezayo. Ngalokho ke bathi bafuna ukuqeda ukulova kwabafundi kwazise khona ke abangayi ezikoleni uma izulu linetha ngenxa yokungabe nawo umfaniswano. Babalela ngaphezulu kwekhulu abafundi abahlomlile ngomfaniswano wesikole obunikelwa uMasipala wesifunda uMgungundlovu. Imeya kulo Masipala uMzizuma uthi bafuna abafundi bazithembe. Uhlelo lolu oluya kubafundi abadingayo kakhulu. Asisho nje ukuthi labafundi abawu57 basemgwagwa nabawu58 bala eVezokuhle. Basiqiniwe babheka kwabanye ukuthi bawathola ama grant. Kodwa lama grant abawatholayo kukhona idingo angakwazi ukuthi afinyelele kuzona. Esinye seyidinga angakwazi ukuthi afinyelele kuzona ukuthi bakwazi ukuthi babe neuniform eseqophelweni elifanele nelilindelekile la esikoleni. So ke lokhu ke kuyi-intervention eqonde ngqo kulokho. Kodwa ke into esijabulisa ke nakakhulu yokuthi uma isekwendlele kokungenelela okunje lokhu kwenza ukuthi ke izingane zikwazi ukuthi zibe nokuyithemba. Zikwazi ukuthi zibe nomdlandla ukuthi zibe njalo sesikoleni ngaso sonke isikhathi. uZuma uthi baqeda nokulova kwabafundi ngalomnikelo. Kwenziwa zonke le mizamo uhulumeni ukuze ingane nengane ihlale isesikoleni. Ingane ibe sesikoleni ngesikhathi ekufanele ukuthi ifike ngaso esikoleni. Ihlale esikoleni ama-hour onke ekufanele ukuthi iwahlale esikoleni iziphume esikoleni. Abazali bathi indlala edlalubi emphakathini ingakho uxhaso lwamukelekile futhi libalekile. Siyona indawo ebijwayele ukuthola usizo. Uma ngizokhumbula nje kahle eminyakeni eminingi edlula besinabantwana la abafika benama uniform umbala nje cishe weuniform wala esikoleni uMace. Kodwa uthola ukuthi abantwana sebefaka amashethayelo ngenxa yosizi lokuxakeka kwabazali. uZuma unxuse abazali ukuba bakhulise kahle abantwana. Sithumele umyalezo kubazali wokuthi kufanele ukuthi babambe iqhaza ekukhulisweni kwezingane zabo. Bayinikeza umthetho wokukhula nokuphila emakhaya ukuze zikhule zibe izakhamuzi eze-responsible ezaziyo ukuthi kufanele ukuthi bayiphathe kanjani ekukhuleni kwabo nokuthi masebekhulile kufanele ukuthi babambele iphi iqhaza ekwakhiweni kwesizwe. Siyabagqugquzela kakhulu abazali ukuthi bayigade izingane zabo. Ezindabeni ze1 KZN TV ku-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Sekusemume kubakeke kuphothulwe ukwakhiwa kwesikhungo sabesifazane nezingane abayizisulu zokuhlukumezeka i-Eagles Wings Shelter eMzingazi. Lo ishoshovu esiza umphakathi uSharon Mdletshe uthi lesikhungo sizoba usizo kulabo abasuke behlukunyezwa bathola indawo ephephile yokufihla ikhanda. Ngakho ke unxusa umphakathi nosomabhizinisi kuba balule isandla ukuze kuqedelwe ingxenye sele. Indlela eyaphambili ibukeka ke isikhanya njengoba ukwakhiwa kwalesi sikhungo kubonakala ke sengasemaphethelweni. Konke ke lokhu iminikelo yezikampani ezakhele ezedlule isandla zibona ke isidingo saso lesi sikhungo. Uxhaso lokwamumva lwenkampani uTronox lwenze umehluko omkhulu njengoba le nkampani inikelele ngamawindi kanye nesicapa. Yize ke noma kunjalo noma ngabe iluphi uxhaso bengalwamukela njengoba ke kusashoda ukuthi ke kufakwe ugesi kuplastwe nokunye nje okuningi. Kulokho okugcina nifika la iprogress ekhona uTronox, they came on board and they bought all the windows and the doors for the outside.
So that was a big step in the right direction. Right now, we still need to plaster inside, outside, ceiling, electrification, plumbing, toilets, tiles. But it's actually like the small things that are left. So I'd appreciate anybody to come on board and just assist us. As you can see, we're busy collecting sand because I can't afford to even buy sand. I don't have the funds. So we go to the ground with the little van and we collect sand until we have enough sand to plaster, and then when it's finished, we collect again. So I'd appreciate anybody to come on board because it's been a long, tiring journey. But with God on my side, things are coming right. Umbono ngalesi sikhungo wafika ngesikhathi ke esasebenza epolice station yaseRichards Bay egunjini labahlukumezekile nokwamenza wabona izingqinamba ehlangabezana nabantu abasuke bezisulu zokuhlukunyezwa. The whole reason why it was built was because I was working at the trauma room at the Richards Bay police station from 2006 until 2022. And I saw the need for a police station to have a trauma room directly with it, because when they have domestic cases or rape victims, they don't have a place to go and put them. And in most cases, you find the police have to take a domestic case back to the perpetrator and go and talk. And obviously the perpetrator will behave in front of the police. Then once the police are gone, then they will abuse the person again, and that person won't go back to the police station because she knows that the police will take me there. So that was where I got the idea to have a center built, so that when somebody's going through that, their mind is not right, so they need a place where the social worker will talk with them, they relax, and then when things are right, then they can go back to their lives. Ube seveza ukukhathazeka kwakhe kungalutholi uxhaso komasipala bendawo. So the municipalities, I'm wasting my time. Even Mhlatuzi, even King Cetshwayo, I've got emails I sent to them. They just ignore me. The only people that assist me are the firms in the area. RPM, South 32, Tronox, HP, I don't know, there's a company in Cape Town. They really assisted me a lot. Then there's Zotwa Stone. She's got a funny name. She also assisted me. She was one of the first ladies to assist me. Kodwa nje omasipala khohla. Abafisa ukwelula isandla bengaxhumana nawe uSharon kule number ethi 083 872 3384. Ezindabeni ze1KZN TV, nginguSamkeliswe Nqulunga, ngiseRichards Bay. Ake siphinde sihlabene nali ikhefu sihlangabezene ezinye masibuya. Sekubingelela sekwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu, nazi izihloko ezifolosayo namhlanje. Eyobugebengu ayisalanga ngaphandle kundunankulu. Kungaba nomthelelo ongemuhle ukuxoshwa kwezimeya ku-IFP, kanti izinyembezi zenjabulo enikelelwa ngendlu. Kuleli qophelo ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.29 uma liqhathaniswa nedola lasemelika libe u-23.60 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.76 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$2,919.62 i-ounce, kuthi oil ongahluziwe ube u-$69.30 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kulindeleke ukuthi kugcine ngosuku lwangolesihlanu lomhla ka-14 kuNdasa ukufakwa kwezicelo zokuthenga iqembu eligijima esigabeni seBetway Premiership okuyi-Royal AM ekhungethwe yizinkinga. Leli qembu laKwaZulu Natal liphethwe usomabhizinisi wesifazane uShoni Mkhize, kanti lenganyelwe inhlangano eqoqa intela iSouth African Revenue Service uSARS ngamafuphi ngenxa ke yokuhluleka ukukhokha intela. Okuyena ke ozophumelela kwabafaka izicelo uzomenyezelwa ngomhla zengu-17 kuNdasa. Kuyimanje ke leli qembu lisadlale imidlalo eyisishagalolunye nje kuphela. Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu esingalindeleka.
Zulumnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje awusihlangabeze futhi noma kanjani kusasa nethimba. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.